A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Thumma ilayna turja'un. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesehawu. Wonke umphefumulo uyokunambitha ukufa ngelinye ilanga. Bese bonke abantu noma yonke into engiyidalile enomphefumulo ibuyela kimi, mina menziwayo. Cha, ingane zakwethu. Umbuzo enginawo nje namhlanje ubheke kosisi nakomama. Kungani abantu besifazane babe nalomqondo lo ukuthi amadoda noma ama-boyfriend yiwona azofa kuqala basale bona emhlabeni? Hayi, ngiyayibuzela nje ingane zakwethu. Uyazi lokhu ngikubuziswa yini? Uma ungakutshela umuntu wesimame ukuthi, you know what sweetheart, ngicabanga ukuthi le ndlu lena ngiyithengise, yayibona? And then bese ngiyabheka ukuthi mase ngiyithengisile mhlambe akukho yini mhlambe indlu engcono mhlambe engaqhamuka. Uzwe umuntu wesimame ebuza umbuzo othi, hawu manje babakhe noma bababo, uma uthengisa le ndlu le, thina nabantwana sizokwenzani wena mawungasekho? Mawusuhambile wena emhlabeni, thina nabantwana sesizosala senze njani ngoba manje wena indlu sewuyithengisile? Uthi umbuzo wami, wazi ngani ukuthi indoda ezofa kuqala noma umasihlalisane wakho ozofa kuqala noma i-boyfriend yakho ezofa kuqala? Hayi, alikhe libi ingane zakwethu. Bengibuza nje komama nosisi. Ngiyabonga.